Kuke kwazwakala amaphimbo. Kuke kwazwakala amaphimbo. Uyena yini lo mntwana omncane kangaka okhuluma ngalezi zindaba ezindala nakangaka? Nithi izona yini lezandla? Nithi wona nomlomo omncane kangaka okhuluma lezi ndaba ezinkulu nakangaka? Nithi zona inlezandla, nithi wona inlamehlo, izindlebe okanye lenhliziyo noma izinyawo ezisangoliswa nawuthuli lomhlaba, izindaba zabantu, inhlebo yabantu, imlingo yabasha, ukudideka kwasezweni. Nithi uyena inomntwana, mubhekeni phezu kwentaba. Mubhekeni phezu kwentaba namhlanje, uyehlukaniswa nani. Mubhekeni phezu kwentaba, uyakhazimuliswa amahubo ezinkondlo. Bathi nkondlo lwazi, nkondlo julile, nkondlo ithini inkondlo ma uyifumbathisiwe ngosiba mbongiloba luthini usiko lwezimbongi? Thini inkondlo ma uyifumbathisiwe ngosiba mbongiloba luthini usiko lwezimbongi?